Inkosi yakwaSicima uDingidingi wakhulisa uShaya, wafundisa uShaya amaqhinga wokulwa, kodwa hhayi ngemikhonto, hhayi ngey'nqindi, ngempama. Inkosi yakwaSicima Sibone. beyinethemba kushaya ngendlela ashaya ngayo. Sibone. Impama, impama, isicima, isicima. Shaya. Shaya. Bamba. Mshaya ngathi akolota. Shaya. Ngathi umtswana. Nyambozi. Umama wami washo ukuthi ngiyoba inkosi yokushaya impama. Sibone ke mfana. Insizwa shaya babakala. Shaya shaya. Yabona ke mfana wami. Insizwa ishaya impama kanje. Bheka. Insizwa. Nami ngifuna ukushaya impama. Ngishaya impama. Mntwana kimi. Hey. Hey. Hey, sukuma la. Ngamadolo. Kwafika isikhathi lapho uShaya ezokhona ukuphumelela ngokushaya. Brashakas. Nyombozi. Makeba. Makeba. Grootman, baby powder. Nangitshela mpu. Tshela mpu. Hi, hi. Ya, le nna go bua nnete malome Shaka ke Motswana. Tse tsa Mazulu ke stepfather ne. Hayi ey. Lalela igama lami lamampela umuzi wakhe. So umuzi wakhe, his house, king of the yabo. Mina nawe Nkosi Shaka Light. Ngisondezeni umkhonto wami. Uzibulala lezi insizwa. Limpopo that way. Limpopo. Ah, no. Ah, fuck.